Bingelele babukeli nabalandeli baka Dr. Malala Phezulu uDlamini osemzinyathi. Phinde futhi ngihlanganyele nani kulolu hlelo lethu noma tshisakelanga. Isihloko sanamhlanje sithanda ukujula ngoba sikhuluma ngayo inhlanhla kodwa ngenxa yokuthi masilapha abantu sibuka izimo ezihlukahlukene ngoba singabantu abahlukahlukene. Banye banamathunzi, abanye bana okunye abakwenza bona ngabomi ngezimo ezithize. Abanye inhlanhla yabo ivalekile ngenxa yokuthi emakhaya kwaphehlwa amanzi, kwakhandwa izinkatha, kwalandwa izinto ezimbi bayizobusa phakathi kwamakhaya. Ngokujula-ke ukuthi mawubuka isimo ubhekisisa kahle uphinde uhlehlele kwabakuphethe, kakhulukazi la ekhaya siphethwe isalukazi, siphethwe ikhehla. So ubuke kahle ucele kubona ukuthi yini engenza ukuba abantu uma ubathintela izinto baphakame bonke kungabi khona izinkinga, ngoba abanye mawubaphakamisa ngesidalo yebo kuyaphakama kodwa kuhambe kancane ngenxa yokuthi kusuke kuphakame namakhehla. Amakhehla-ke kakhulukazi ayinezinto ey'ningi zey'mfihlo ey'thize. Wasengijulisa usalukwazi walapha ekhaya, wangazisa ukuthi khona impande ethize okusafanele ngihambe ngiyifune ngize ngiyithole. Ngihambile-ke ngayifuna le mpande, noma-ke ithwalisana umzima ngoba kayitholakali kalula. Uyahamba uyifune ngokujula, ulinde futhi. Ngakwenza kanjalo ngaze ngayithola le mpande, ngabuya nayo. Wangichazela ukuthi isebenza kanjani, isetshenziswa kanjani. Le mpande isebenza kubantu bamabhizinisi amakhulu. Le mpande isebenza kubantu abayisebenzayo nje, noma zitolo, noma ama-tuck shop, noma yini nabazalisa ngemali, omashonisa. Le mpande iyasebenza esikhundleni ukuba ikuphakamise, ikunika isidima noma isithunzi. Nasemasontweni-ke kakhulu ngingewabaleke iyabanika abantu leso simo sokuthi mawumphambi kwabantu uzwakala ukuthi uthini, kwenzeke lokho osuke ukufuna ngaleso sikhathi. Yini edala leyo? Le mpande isebenza eyesalukazi, ibizwa kanjalo impande yesalukazi. Le mpande isalukazi esikuphethe sasekhaya komama kakhulu isona ejwayele ukuphakama. Yes, kuyenzeka iphakame neza lapha kubo kababa, kodwa ekhaya komama kakhulu ibona abantu abajwayele ukuphakama kakhulu. Isalukazi esijwayele ukuphakama kuba yilesi esisuke sizala umama noma ilesi esiwugogo kamama. Kodwa before kusetshenzwe kuya-check ukuthi ubani lo gogo ozophakanyiswa ukuba aphakame ngale mpande. Imenza ukuba le nhlanhla nayo ungabi khona izithiyo noma ngabe kuthiwa bekuvalwe kangakanani umuntu. Nawe uyazi mbukeli noma mlaleli, usuhambe kakhulu ufuna usizo futhi uye enyangeni eyithenjwayo, kanti kunale migoqo evalile ongayazi. Kunezinto ezithize ezenziwa ekhaya ongazazi, kodwa le mpande iyakwazi ukusitomula isalukazi, isigeze, isihlanze, bese lesalukazi kube yisona esithumekayo ukuba siye emndenini sibuke ukuba inhlanhla yabhajwa kuphi, bese siyitomula sibuya nayo inhlanhla, ngoba awukho umuntu ongena inhlanhla. Kuphela kuyisimo sokuthi kuhambe kwavaleka.
ngenxa ikakhulukazi kunezinto ebeyijulile besetshenziswa omkhulu bethu abebeyilanda. Ngicela ukwenza i-example nje, into ozosheshe uyibone. Kakhulukazi esikhathini esiphambili kuke kwaba ney'tolo ekuthiwa ama-general dealers. Nangakeni sikhona mhlawumbe sesiyawa noma sesisaba mhlawumbe sesiwuhafu. Uma kuthi sikhona basizama ukulokhu besivuselela kushintshana abantu kusona. Lezi ezibankulu bese yibhaba lapho ama-general dealers. Imvama yalabo bathwala kakhulu. Abaningi bathwala kuRhotho owayedumile kudala. Abanye basebethwala la bethwala khona. Nami ngiyasazi esinye nje engeke ngisisho sangakithi. Ngiyakhumbula ubaba ebuye eqoqo ejuluke emanzi uphumukile ngoba wayeshayela imoto yakhona kuyo-odwa kwasekuthiwa kudlule endaweni athize wasephunyuka. Angeke ngichaze ukuthi waphunyuka kanjani, kodwa waphunyuka ey'mobeni lapho. Namhlanje lesa sitolo asikho, kuphele kwaphela yonke into. So ngizama ukusho ukuthi kunezinto ey'njalo ey'valayo, kodwa uma uthinta le nhlanhla yalesi salukazi kuyakusiza kakhulu ukuba noma ngabe uthintana into yakhe iyavuleka, into yakhe iyaqaqeka. Noma ngabe hlobo luni lo msebenzi wena osuke ufuna ukuma wenzeke, uyenzeka kakhulu. Okumnandi noma okukhulu ngaphezu kwazo zonke izinto, labantu abahlushwa amadlozi kakhulu, abathwasa now and then, abaphuma bengena sebengakubalela ogobela noma befika ko-20 behambe bezamuna yonke indawo, kodwa basebenza umuntu. Into zabo ukuthi sekuphakathi kujike. No, logo kuyena ongaba umqaqi. Le mpande siyibiza kanjani? Impande yesalukazi ngoba vele ilinkwa noma ithinta isalukazi. Kayisisi isithwalo, kayinayo imigomo. Le mpande kuphela ijulile iyimfihlo. Nami ngithe mangiphahla eside isikhathi isalukazi salapha ekhaya sase siyangithintela ukuthi nayo impande eyoniphunyukisa isendaweni ethize lapho ungafike ukwazi ukuthi ubuye nayo uthole le mpande uyikhe, ngoba impande ekhiwayo akusiyo impande ofika uyimukele. Impande ekhiwayo kuphela uyikha ngokuba uyiphahlele, wenze wonke ama-rituals ukuthi uyiphahlela kanjani, uyinikelele, uyicele ukuze ukwazi ukuthi bese uyikha. Sewubuya nayo le mpande seyiyaqalela uyayisebenzisa, kodwa uyethule ey'dalweni bese lisebenza. Iyona-ke lese ngiyisebenzisa manje phakathi kwekhaya, kodwa uma ngiyinika wena ayikusho ukuthi hambe uyoyithula ey'dalweni. Ayinayo imigomo, ufike usetshenzwe ucela ukuthi lesi salukazi kuyisona senhlanhla kuwe, ngoba noma ubani uma uzaliwe emhlabeni leli sayidi lakomalume lihlale liphezulu, lesi salukazi sihlale sikhona. Ayida esizala umama mangasona kuba yilesi esiwugogo kamama. Then-ke uma wenze njalo ayikho into yophinda ikuhluphe. Izinto zakho ziyavuleka zonke, noma ngabe uyasebenza nje kumlungu wenza muphi umsebenzi, kodwa makusebenze ngale mpande, ngoba le mpande siyacela ukuthi lo gogo angaphinda aflathele noma akakubheke njalo, akhanyise izinto zakho zibe nje. Noma esemendweni sengiyahluleka, siyaqabana, kwenzeka lokho nalokho, ngiyabona ukuthi umuzi uyahlakazeka, ingakusiza le mpande. Impande yesalukazi ilapha ekhaya, ngayihlala esigujini. Impande nje sifike siyisebenzise, isebenze kahle bese yenza lo msebenzi. Noma ngabe kusuka kuphi, mabhizinisini uyaphi, phela ihlukana-ke ngamazinga ukuba isebenza kanjani ngamazinga-ke, njengoba ngisho ukuthi khona abamabhizinisi amakhulu, khona abamathenda, khona abamapolitiki, khona bonke abantu, kuze kube sekusebenzeni. So ihlukana lapho ngama-categories akhona nendlela yamandla khona kuphela, kodwa kuyimpande esiyaziyo thina esiyitholile yalapha ekhaya uba ulogogo
wangitshela ukuthi naye izomsiza umuntu ngoba le mpande esiphakamisa ngayo inhlanhla yebe ivele ibakhuphule bonke abantu nanoma ubani naleso sidalwa esisuke sisikhuphula noma ngabe ikhehla noma ubani bese kutholakala ukuthi ayikwazi ukusefa. Fanele kusefeke ukuthi akakhuphuka umuntu owayithakatha, akakhuphuka umuntu owayithwele, kodwa kukhushula isidalwa okuyisona ekusuke kuzosetshenzwa ngaso ukuba siphakamise inhlanhla ekhaya. Leso sidalwa akusisi isidalwa uzosihlabela, akusisi isidalwa ekuthiwa kunemigomo uzosiguqela wenzani, cha. Kuphela impande usuke uzosebenza ukuba kuvulwe zonke izinto zabo. Isimo esinjalo ugogo wangifundisa lo msebenzi-ke, wachazela ukuthi kwenziwa kanjani. Sesiyakwazi ngokuhlukahlukana, sibesesixoxisana nomuntu ngimtshela ukuthi wena kufuneka isebenze kanje, isebenze kanje. Le mpande iyasiza kakhulu kulo lonke uhlobo nalaba sisemkhakheni owodwa, ngoba omunye uyasebenza ugcina umsebenzi wakhe uvaleka ngazi ukuthi uvalekaphi. Le mpande ingamsiza ngoba izohlaziya yonke into, kodwa-ke yonke into suke soyisefa siyihlole ngabalusi baphezulu. Thokoza, angibonge kakhulu ithuba, ngibonge nesikhathi senu. Noma ningibona kubuye ngithi unyamalala, ingenxa yokuthi isikhathi esiningi mina ngumuntu osebenzayo abantu, akusebenzi umuntu so umsebenzi omningi wabantu uyasithatha isikhathi noma yonke into ufuna uyenze ngokuzimisela. Ngiyathokoza kakhulu Bayede Makhosi Amahle, kube kuhle kube mhlophe. Ngiyathokoza. Inamba zami 079 484 7116, kube inamba kaNyambo sisebenza nayo 071 174 3851. uDr. Malala phezulu olapha eMzinyathi ngaphesheya kweGrounded kuNkosi, kulapha sisebenzela khona ekhaya. Basizakala abantu, kuyahlolwa efonini kuba u500 basohlola ngoba sihlola ngomlozi, then mawuphakathi kwekhaya kuba u350 kuphela. Uphathi izibane ufika nalo umnikelo kuphela sibese sikubhekela. Mawukuthi khona into ethize njengoba sichaza ufuna le mpande usuzosho wena ukuthi hayi mina umsebenzi wami lo, mina ngisesimene esithize ngifuna ukuyibona ngilapha, bese sikuchazela kahle ukuthi isebenza kanjani. Ngithi angithokoze, ngithi akukhanye, ngithi akube kuhle, ngithi akube mhlophe. Bayede Makhosi, siyathokoza Bayede.